Rivati, ngikulungisela ikhidi ngendlela oyithanda iyashisa. Mi. Angifuni. Rivati awukwazi udlela lutho kusukela izolo, ngicela udle bandla. Lila sengishilo nje, angifuni. Rivati uma ungadli uzolahlekelwa impilo yakho. Futhi lo ngeke ude kulungise lutho. Ilungile. Noma ngingafa kulungile. Kodwa ngeke ngiyidle. Hawu, Rivati. Rivati. Abantu abaningi la ngaphandle bayafa nsuku zonke ngoba beswela ukudla. Manje wena wenza njena? Yini ebaluleke ngothando? Ngitshele wena, shono yini ebalulekile? Ngoba umndeni nama ukasuza uqonde lokho sekulahleka impilo eziningi ngenxa yalokho. Ukuphila nokuzama ukukhohlwa uVikrant kufana ukuthi ngifile. Futhi nina ningifuna ngifile. Rivati. Rivati. Cha. Vikrant. Cela ungihambise lana. Angikwazi ukuphila ngaphandle kwakho ngempela. Futhi uma ngihlala la laba bantu bazosihlukanisa. Vikrant, khuluma phela. Uyangithanda ngithi. Ma ungithanda ngicela ukhulume. Vikrant, khuluma. Vikrant, khuluma nami, uthuleleni Vikrant. Angeke ngikuvumele. Usondele kunoma imuphi umfazi nowakhe imbala. Namhlanje ngithatha umsebenzi wakho. Mungazilungisi wena. Waveza ubuso bakhe emphakathini zoba nenkinga. Vikrant. Rivati kwanele. Vikrant. Kungani wenza kanjena? Mina ngithanda nje siyathandana kuphela. Shona esihogweni, ungathatha noluthando lwakho uhambe naye. Uyazi ukuthi ngishadile kunjalo? Futhi ngenxa yothando lwethu umndeni wami manje uyahlupheka. Manje angisalifuni lothando lwakho futhi nawe angisakufuni inhlobo nje. Vikrant uthini kimi? Uyayizwa kodwa lento ayishoyo? Ingabe Vikrant uyajola? Ha? Ngitshele. Uyajola Vikrant? Ngitshele. Lila. Kungani uVikrant esho kanjena? Umthukile Lila. Umthukile. Lila. Vikrant, ingoba siye police station, ingakwenza nje. Awuzawungizwa oqala yini? Vikrant, kungani wenza kanjena? Uyangithanda ngithi? Ubusela ubeka impilo yakho phansi ngenxa yami. Amanga. Angikuthandi inhlobo, faka ikhanda lakho lokho. Ngicela nje uhlukane nami, uyeke nje ukukhala, ungazami ukungihlukumeza. Ngiyakucela nje ungayenzi leyo, ngiyacela nje ngicela uhlukane nami. Uwena ozobhekana nemiphumela yakho konke lokho ekugcineni. Vikrant, uthini ngempela? Ukuhlukumeza. Rivati. Ungaphinde futhi nangelinye ilanga ubeka izandla zakho kusiswami, uyangizwa ukuthi ngithini? Uyalazi kona ukuthi uthando lichaza uthini umuntu ofana nawe nje. Umbonile Rivati? Manje uyambona-ke lo muntu wakho ukuthi unjani? Usubonile-ke manje. Akunjalo? Ngicela uphume-ke wena. uRivati usekubonile ukuthi uyihlobo luni lomuntu. Uma ungase uphinde ube nesibindi sokusondela eduze kwakhe futhi ngeke uyithande imiphumela. Kuzokusiza ukuthi ugawule ubheka wena ngalokho konke okwenzile la. Ngicela ushiye njengamanje. Hamba ubhekana nemiphumelo yezenzo zakho qala bese uyabuyela uzongisabisa. Yes, hamba ke.
Uphilile Rivati? Ubuzimisele ukudela impilo yakho yonke ngenxa yalo muntu okanjena? Ngiyaxolisa Lila. Angikaze ngicabanga ukuthi kuzoba kubi kangaka. Lila, ngizwisa ubuhlungu omkhulu ngenxa yakhe. Ngize ngaqambela umama nobaba amanga. Rivati, akekho noyedwa umuntu emhlabeni oyokuthanda ngendlela uma nobaba bakuthanda ngayo. Angikwazi ukubekezela ukukubona useyinhlungwini ezikanjena. Rivati angenzile lutho mina. U-AJ owenze yonke lento. Usigcinile isithembiso sakhe. Manje sekuyithuba lami. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.